have peace if you understand who you are and you love yourself. Sure. Yeah. Yazi mfethu sengizogoqa. Bengafuna ukukhuluma ngento personal ngalendlela, but it's fine. Let me do this. Kuzosizakala omunye umuntu. Umfana wethu wesibili, because we lost our firstborn ngathi. Umfana wethu wesibili igama lakho Anesu. Igama lesishona lelo. Mase liphelele lithi Muari Anesu. Asikho linked nesishona neZimbabwe, but we just chose that name because we felt we loved the name. NgesiZulu Nkosinathi. Nkosinathi, Muari Anesu. Muari is God. Anesu is with us. Emmanuel. That's powerful. I wanted to conclude ngalonto. Ipeace mfethu kuthiwa ipeace ayibi ipeace ngokuthi kwenzakalani around you, but ipeace yenzeka ngokuthi khona bani esayidini lakho. So makuthiwa khona abantu abawonkosinathi bacabanga ukuthi baqanjwe kangephuthu ukuthi bawonkosinathi. No, Nkosinathi is Emmanuel. uJesu Emmanuel, uNkulunkulu is with us, is living amongst us, you know. Uma uNkulunkulu engakithi ubani ongamelana nathi. The only reason we'll have to talk about the peace is because God is on our side. It's not because khona into esisiyibonile ukuthi izophumelela. So masilahlekelwa umntwana sinonkosikazi and then bese sivumelana ukuthi ingane yethu isibili kuzoba Muari Anesu. We are basically saying simbonile uNkulunkulu ehamba nathi. Yes, it wasn't pleasant. Yes, there were bigger waves, there were storms, but simbonile uNkulunkulu. That's why we're able to feed one another in the midst of storm. Abantu benga understand. And here's another thing ngifisa ukisho kubantu. uNkulunkulu megranta ipeace, there are people abazoba angry around you because aba understand why in the midst of storm you are found with the peace. Why sihlukumeza kodwa nepeace? Yes, abantu abaningi aba understand lonto. Ngicela ukusheshe ngidlule kulento because bengingafuni ukukhuluma isikhathi eside. Khona abantu abawonkosinathi, kube khona abantu abawonokuthula, kube khona abantu abawohlengiwe. Why ubizwa ngohlengiwe? Ngoba uNkulunkulu uhlengile noma yini ozodlula kuyo. Asike sivashela amagama ethu. Awusi ingakho abantu kwesinye isikhathi bayibiza ngonathi. Awushi unathi, unkosinathi, you know. Uyini Ngiyaxolisa bengafuni ukushaya lapha, but God is love. That's all I wanted to say. God is love. Uthulani yeye gumede kuzo zonke inkundla zokuxhumana. Ngicela sikhulekele ipeace kithina, not because we are selfish, but because once saba nepeace thina kuzoba nepeace kuyo yonke indawo. God is love.